Mana mansan. Sawa. Yun ako na something wrong yun na po. Basuthi. Ufuna wazi ngithini? Ngifuna wazi ngithini? Angibuza mina mfethu. Awungizwa. Ngisondela ungangizwa. Njani? Ngiyaphila. Ngiyangithanda indlela engiskimu ngayo. Uyayithanda? Ngiyithanda nje indlela. Imuphi omgcwala kakhulu? Sisi. Bathathe bonke bebesithemba. Uyazakhuluma nje lokho. Awu kade uyavidoraza? Live likhona wena. Bachazele phela bathanda bonke. Ngithanda nalokhu sekwajwayeleke sekuyikhaya. Hayibo. Uba lo ngakithi lo? Muhle ngakithi. Vele mina. Hawu. Bethi truth. Nalo? I think ngithanda nababili wena. Uzobamela boyithu. Nababili. Angilicabana. Hawu. Mfethu. Angilicabana. Uzobamela boyithu. Athi mbobe. Ora. Ora. Udlala bolo, udlala. Bolo, udlala. Okay, sama tu udlala. Bebona. Oh, sama ngoku. Yehla bekubone phansi phela. Wow, ngivulele lokho. Usports. Manje omama ufuna babona. Umuntu ubona abantu bakhe. Hawu. Phela ubazele la esikhaweni yabo. Ya. Phela mbekeni phakathi nendawo baba. Hawu. Halo, udlala. Uthi semhlabeni akayedwa la. Ayabusa kamyami. Akekho umuntu obusa Indlela njengawe. adlale ngayo kodwa ngiyithandile. Indlela adlale ngayo. Indlela adlale ngayo. Nami ngizandile mfethu. Udlala kabi kodwa. Udlala bese uyithanda. Udlala bese uyabona. Wena ufuna engaphi la? Ufuna iqala ngoba. Ngicross. Hayi, uzothatha inamba zobona masibuni. No. Yeah.